Siphinde sabuya futhi naye mfanekiso eqosha uthinta amaphupho kama upastorning channel in Uflick. Uyenze ukubalekile, yenze ukufanele. Subscribe bese like le video, become a member, khona link ngizansi. Nikela ku channel khona account. Make sure ukuthi contribute, make sure ukuthi support the channel. uNkulunkulu uyakubusisa, uNkulunkulu uyokuvulela iminyango nawe. Inambi khona but isebenzise uma uyimember yale channel, uma umlandeli le channel, ungayisebenzisi uma uthi awusiyumlandeli le channel. Umusha futhi kule channel uyazindlulela nje awusasela ibanga ku channel ungayisebenzisi number. Two number isebenzise only for calls, WhatsApp. Cebo Mnguni, Cebo uthi ngibelele mfundisi, cela ukubuza kusho ukuthini ukuphupha umufi ekunika candy sweet. Amaswidi ama-candy. So ngicathi sizobeka nje okokuqala kungasho into ehlukahlukene. Okokuqala sikade thina uma uphupha umufi uPaul uhluma umufi kunikeza amaswidi lungasho inhlanhla, lingasho ukuthi uzobuyiseka futhi uthole izindaba ezinhle esikhathini esizayo eseduzane. Number 2, futhi uma uphupha umufi kuPaul uhluma umufi kunikeza amaswidi lungabuye lusho ukulindela isikhathi esimnandi futhi esigcwele injabulo nothando. Number 3, futhi uma uphupha umufi kuPaul uhluma umufi kunikeza amaswidi lusho ukuthi uzothola usizo nokwesekwa kanye nokujabuliswa umuntu ongamlindele. Azivale ngakho kodwa uthi ke okwesine uma uphupha umufi kungawu Paul uhle kwesinye isikhathi uma umufi kunikeza amaswidi ngokwesinto sokweselichaza isidingo sokuthi umenzele iladi esikhathini esizayo futhi ningesasa lakho lingaseliqhakaze. Yabona ukuthi ngenzeka ikusasa lakho lizoqhakaza kepha ukuthi isidingo sokuthi ke uwenze iladi maqondana nalowa muntu noma ke maqondana nabantu abangasekho. Yabo siyabonga ke uNkulunkulu engaze ngakulonde kubusise thela umusa. Shap.